Waceba ngeyami impilo njengoba ngiyilapha nje namhlanje. So ngivumeleni-ke bazalwane nami ngimemezele uKristu obelokhu emenyezela lokhu iqalile lemvuselelo. Nami ngilethile okunye, ngilethe yona le ndoda eyalenga esiphambanweni, ngilethe yona le ndoda eyagozwa amanxeba, ngilethe yona. Ngizothi nje nangu uJesu uyaphilisa, uyasindisa, wayisindisa intandane yimi, wangenza umuntu ongcono. Ngithi nami mangibuya esibukweni manje ngithi ya, uNkulunkulu uyayiqhenya ngami ngenxa yento uNkulunkulu ayenzile ngokuguqula impilo yami. Ngahlangana noNkulunkulu, ngaba nabazali abaningi engihluleka nokubabala ngenxa yokuthi uNkulunkulu intandana yikho. So angazi ukuthi bakhona yini abashiya abazali. Mina bangishiya ngineminyaka u6, kodwa ngizothi namhlanje kwaNkulunkulu kuyaphileka, kwaNkulunkulu kuyahambeka bengasekho abazali. Yes, Lord. Ngoba manje usuyafunda ukuthi awusayi kumzali manje kuyocela, kodwa usuvala umnyango ekamereni lakho bese uguqa ngedolo phansi bese uthi wawukhona emandulo namhlanje usesekhona. Izwi lakho lithi uyise weyintandane, ungumyeni wabafelokazi. Egameni likaJesu, wena wavula indlela olwandle, wawisa idwala zeJeriko, wahamba no-Israyeli ehlane. Baba, ngisakuwe. Yes, Lord. Hallelujah. Vumeleni Jesus. ngifunde leli izwi egameni likaJesu Hallelujah. elitholakala encwadini kaJohane, incwadi kaJohane chapter 3, egameni likaJesu. Sifunda kuverse 1 sigcine kuverse 6. Jesus. Thank you, Lord. NgokaJohane chapter 3, bazalwane, verse 1. Fundeka kanje. uJesu ukhuluma noNikodemu. Amen. Jesus. Kwakukhona umuntu wakubaFarisi, nguNikodemu igama lakhe, isikhulu sabaJuda. Lo-ke weza kuye ebusuku, wathi kuye, "Rabi, siyazi ukuthi ungumfundisi ovele kuNkulunkulu, ngokuba akekho ongenza lezibonakaliso ozenzayo uma uNkulunkulu engenaye." uJesu waphendula wathi kuye, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu engazalwa ngokusha angeke ubone umbuso kaNkulunkulu." UNikodemu wathi kuye, "Umuntu angazalwa kanjani esemdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na?" Waphendula uJesu wathi, "Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, uma umuntu angazalwa ngamanzi nangomoya angangena embusweni kaNkulunkulu. Lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya." Siyabonga, sicela sibonge nje. Izwi lakho liyaphila, izwi lakho liyasehlula, nanamhlanje sehlule ngalo. Izwi lakho liqhamuka kuwe, izwi lakho liphefumulelwe nguwe. Fihla umntwana wakho, dabula ngalo phakathi kwethu, sahlule ngalo, siqondisisise ngalo, thatha udumo nangalo, ngayo Jesu inkosi. Amen. Hallelujah. Jesus. Bakhona abazalwane? Hallelujah. Angizukuba mude egameni likaJesu. Hallelujah. Ngizofakaza le ndaba elokhu ifakazwa kule ndawo egameni likaJesu kaJesu. Jesus. Njengoba nje sila silethe nje uJesu. Jesus. Lithi iBhayibheli kuverse 1, kwakukhona umuntu wakubaFarisi, ngoNikodema igama lakhe, Hallelujah. isikhulu sabaJuda. Jesus. Le ndoda kubaluleke ngani ukuthi izibhalwe emlandweni Jesus. weBhayibheli?